ngiyezwa nje ukuthi inhliziyo yami ikhonzile yazi. Liyaka iready shem. Ngiyabona futhi ukuthi masihamba ngaleli giya leli sogcina sesiyabangani ngempela. Rizamaka gear 1 or 2. Kwamanje siqale ngo-1. Okay. So bengithi mina njengoba siqala ukubonana namhlanje asingaqali sinikane inamba. So okay. Aretselani nje. Suqhuma kakhulu. Okay. Yabona masisuka la njengoba ngithi sesibonene ngeze inhliziyo yami uthi yakuthanda. Asibone ukuthi masiphinda sibonana inhliziyo yami izobe samnandi. Okay. So step 2 ki in. Step 2 yinamba. Right. So ngawusendela call back. Ungangisendela call back mina ngizobe sengikushayela. Ngoba vele phela amaphakethe abantu awafani. Plus mudimu akike Ufuna ukuzwe emoyeni esimeni sokuthandaza ukuthi iyafana yini akuwona umlilo wamaphepha ukuthi ngizizwa ngiyakuthanda manje mhlambe kusasa usuyafika ngisakuzwa kahle. Alright. So nani ke batlo botsane ke na le problem. Okay. Ya thelete. Hayi ninjalo ke nenegoli. Ne ke batlo botsa ukani ungagijimi kanjalo. Ayisabana nje basiza ngeinamba. Nakhona futhi uzosenda call back ngikufonele noma ngikusendele imessage okwesithathu. Okay. Sesiyahlangana siyadla. Alright. Idata akube into yangonyaka ozayo. Yabo sesijwayelene kakhulu sekuwukuthi ke manje sesikwazi nokuthi ngikufayile idata ngoba manje shuthi wena ufuna iphakethe lama uthandi mina. No, right. It's ngiyabona unale chelete. So friendship ya rona ayiberekisana kamatsogo. Focus-a ke enhlizweni yami. Ungafocus la. Focus. Kuyayibona, kuyayibukile. Yanu kamu. Kobatleha. Wabona? Wena unayena umuntu. Ngoba phela ama girlfriends mina ngingakupha ama pads. Yabo? Izinto into yokugcoba ekhanda, chomi, ngiboleke ngikuthelela kancane ugcoba ekhanda. Lipstick, lip gloss. Wena wafela wagijima kugiya number 180 plus akina black ya udula so we yaxolisa asiyeke konke no friendship hey ayithi ke mazulu atina man hey